Wazomnandi sithando sami. Yini nje qwabe kujabulisayo mina Mnandi ngingafikanga umvuthanda yini ejabulisayo qwabe bese kunini ngagcina bheka bese kunini ngagcina sithando sami. Lento kuyasho iyazwakala noma ikhona. Manake qwabe mana qwabe mana Kwenze njani? lolu ketshezi oluncane kangaka lupho lunye uketshezi Nalo. angeke kade sagcina nawe mase lo ketshezi oluncane kangaka luphi olunye Nalo nje livele. uqaba ngizohlanyela kuwena mina lupho lunye Cha we mama. luphi olunye Nalo lukhona nje phakathi ukona ngikukhiphile nje lokho mama. Manje ucabanga ukuthi ngenze njani ke? Ngoba uyazi mina ngilala nawe mina. Angigcogcomi. usaganga qwabe Kangaphi mina? lupho lunye uketshezi ngiyalifuna luphi Nalo kuyona nje plastic lana. Lento futhi mina ngithukile. Ngabe ngenza ukuthi ngikhiphe into encane lana. Kwathi chu into encane. Ngithi lento ngiyazi iyabanda lento mama. Ukubanda Ubona ukuthi ngisheshela ukuqatha. lupho ketshezi Nkosikazi. uzongihlanyisa Ngeke mama. aphi Ngabe ngiwayisephi? aphi Ngabe ngiwayisephi mama? uqaleni nokunti incane kangaka wena ngoba wena ushaya idrum hwa Engiphazamisile lento iyabanda nangijwayele lento. sazolamba ke qwabe Nkosikazi mina. Usazolamba. Kodwa yini mama? Mama kade umnandi kangaka mama suqala lento yakho futhi kade ngifanda kujabula kamnandi ngathi ngijabule kahle kanje mama.